uNkulunkulu akulonde ubusisi igama kuPastor ngichaleni ngeflick okubaleni okufanele sicela kwena ukuthi inamba oyisebenzise ngomlandeli wechannel umuke yena ungayisebenzisa inamba isebenziswa umuntu oyimember yechannel kuphela so ngona ngikusenge ya5 ntambama angeyisebenzisa WhatsApp angisebenzisa SMS speaker la uthama Samantha shulu Samantha 9251 ngebukwa kugama lentona leli uthi ke nikhulume ngathi yanifuni yini senancewa kakhulu nokuhlaziya umbhedo so ubekhuluma la kuyiphupho uphupho kwaza umuntu so yilo kabekusho siyabonga kakhulu ukuphawula kwakhe so number 1 ngokujwayelekile uma uphupha kumuntu sikuthathe njengopawulushe uma umgwaza ngoba lusho ukuthi ubhekene nesitha kodwa uzosehlula noma uyasehlula uyasinqoba uIsaiah 13 verse 15 bonke abatholwayo bakugwazwa so iphupho lokugwaza ungenzeka uphuphe ugwaza umuntu ngoba uyakuhlasela noma uyingozi kuwe bese umgwaza umbulala noma umgwaza abaleke kusho ukunqotshwa kwalowo moya omubi noma kwaleso sitha 2 futhi omunye angayibeka kanjena uma uphupha umuntu kungawuPaul hloma umgwaza olungavela ngoba kungukuthena usenza mhlawumbe induku yokulwa noma kunenduku yokulwa isebenzisayo njengamanje ethakwe kahle futhi enamandla okulwa nokuphindisela nokunqoba ke imizamo yesitha esikuzamayo noma esikugadlayo so kuyenzeka ungaphupha ukwazi umuntu ngoba vele lapha kunemithi noma kunenduku obuyoyilanda obhizi oqhuma ngayo lapho oncinda ngayo bese uphupha ke la ukwazi futhi lo muntu umbulala noma umgwaze baleke noma umgwaze ehlule kukulwa ngoba wena usemsimithi uyancinda uyakhwifa uyaqhuma uyafutha uyageza ngento zokulwa abahluleli 3 verse 21 uEhudi wayeselula isandla sakhe sokhohlo wabamba inkembe ethangeni lakhe lokunene wamgwaza esiswini sakhe 3 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kuwuphawu olubi uma umgwaza olungasho ukuthi kumele uqaphele ngoba ungahle ulimaza umuntu ngesikhali ngenxa yobudedengu uma ukuthi wena umuntu vele uthandayo ukudlala ngomenze yabona so uyakhonjisa into esazokwenzeka ngoba vele uphatha umenze indoda enodlame uNumero 35 verse 22 kepha uma emgquzula engazelele kungengabutha noma ke emphonsa ngento engamqamekelanga noma ke ngeke noma umuntu angafangale ngamboni amphonse ngalazafe 4 yenzeka uma uphupha umuntu kuba uPaul uboma umgwaza osukela ukukhomba lokho mhlawumbe kumele ukhuleke ngamandla noma kuthola usizo lwabelaphi ngoba kungenzeka kunabathakathi njengamanje abakuphambanisela ngemithi ukuze wena uzohluthuka uzothuthela bese ulimaza umuntu ngommenze ungahlosile kodwa kube kuyisenzo esenziwa abathakathi 5 ngokwesinto uma uphupha umuntu ungawuPaul ubuma umgwaza ikakhulukazi mangukuthi njalo uphupha uhlezi ukwazi umuntu njalo ukwazi abantu lokho sengasho kungenzeka ukhona umuntu ongasekho owayesebenzisa isikhali futhi ke uyakwembatha wena kumele usukume umhlambulule umshwelezele ukuze kusuke lokhondolo lwesikhali ngoba lento izoloku ilandela ngoba kunalomuntu maybe umoya wakhe ungalele ngokuthula owayephatha isikhali phakamisa ikhali so wagcina engalungiselwe lutho siyabonga kakhulu ke uNkulunkulu akakulone besibheka la
ukuphupha ukwazi umuntu. Be blessed. Siwe ni pasi na mati